Hello guys, so we decided to go and do winter shopping for the kids because we all know winter is around the corner. So we had to, if ubukusisa la uyabona ukuthi iy'ngane beyigqoke enye into susibashintshele esitolo bese benganazi into zokushintsha ngaleyo ndlela ukuthi ngibashintshele phakathi esitolo because uma uyibuka ividiyo saqala bagqoke enye into but mase uyibuka futhi phakathi nendawo sebegqoke zona lezi zinto ade ngiyithenga iy'ngubo zabo bese zindala kakhulu. So ngabona ukuthi no, ngenqunga isibindi ngibathengele lento enequality ezohlala isikhathi eside ingagugi because lento okuthenga into ungayibuki iquality isheshe futhi ilimaze ngoba fanele uthenge enye into futhi sigugile khona manje. So guys, ngibuye sengiphethwe ikhanda, mengiye ngahamba nje mve ngibuye sengigula. Yase eChaldi aphinde futhi kube yiyona la kodwa iyaduna le, na iyaduna.